haleluya. So lapha uJesu masibuka uthi ngiza kuba, uthi ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uza kuba nami eparadise. Ngamanye amazwi bazalwane, uJesu akalahlani, haleluya, akakulahli nanoma ngabe usuvuka kuziphi izono. Kahle kahle bazalwane, ibalekile into yokuthi sibuyele kwi-altar siyothandaza uma usuzizwa ngathi usuyaphuma ebungcweleni, haleluya. Uthi ngiqinisile uzakuba nawe eparadise, ngoba insindiso ayizi ngomunye kodwa ngoKristu umuntu uJesu. So awukwazi ukuthi usuke uyoxoxela umngani wakho inkinga ekhona, umduduze ngumoya ongcwele ozoba nawe, ozokuthethelela izono zakho, ekubuyise endleleni ekuqondise. Akakwazi ukuba nawe uJesu uma wena ungakwazi ukuhlala naye. Akakwazi uJesu ukuthi uzoba nawe eparadise. uJesu uNkulunkulu bazalwane, into engifuna siyiqonde ukuthi unguNkulunkulu wezwi lakhe. Ngamanye amazwi, uma ethi uzoba nawe eparadise, uchaza ukuthi bazalwane kumele ukuthi nathi sibe naye, sihlale sibuyisane naye. Uma sihamba siphambuka endleleni sibuyisane, sikhulume nangomoya ongcwele. Ungumuntu uyakhuluma, haleluya. Akakwazi ukuba nawe eparadise uma ungenaye la bazalwane, haleluya, haleluya bazalwane. Uthi ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uza kuba nami eparadise, haleluya. Ngiyathoba nje kakhulu bazalwane, lelo zwi langithobisa ukuthi ngiqinisile ngizakuba nawe. Akakwazi ukuba nawe uma kuukuthi wena awunaye la. Kumele uqale ube naye ngoba uNkulunkulu wezithembiso, uNkulunkulu omele izwi lakhe, haleluya, amen.